Lo Nkulunkulu esimkhonza bethi unamandla yena. Ngaphela mfana uyashintsha nothing angayenza something. Lo Nkulunkulu esimkhonzayo thina unamandla yena. Ngaphela mfana uyashintsha nothing angayenza something. Lo Nkulunkulu esimkhonzayo thina unamandla yena. Ngakutshela mfana uyashintsha nothing angayenza something. Lo Nkulunkulu mayivumile, lo Nkulunkulu mayivumile, yazi akekho, ngithi akekho yothina uma kuvume yena. Lo Nkulunkulu mayivumile, lo Nkulunkulu mayivumile, yazi akekho, ngithi akekho yothina uma kuvume uNkulunkulu. Lo Nkulunkulu mayivumile, lo Nkulunkulu mayivumile, yazi akekho, ngithi akekho yothina uma kuvume yena. Koba sengathi sisebenzisa umuthi, koba sengathi sithola induku enhle, kanti sibabhonya ngengoma, ingoma engenanhlamba. Koba sengathi sisebenzisa umuthi, koba sengathi sithola induku enhle, kanti sibabhonya ngengoma, ingoma engenanhlamba. Koba sengathi sisebenzisa umuthi, koba sengathi sithola induku enhle, kanti sibabhonya ngengoma. Lo Nkulunkulu esimkhonzayo unamandla yena. Ngiyakutshela mfana uyashintsha ayenza bathi sibashaya ngomuthi, bathi sibabhonya ngomuthi la, kanti sibabhonya ngengoma yena. Bathi sibashaya ngomuthi, bathi sibabhonya ngomuthi la, kanti sibabhonya ngengoma, ingoma engenanhlamba. Bathi sibashaya ngomuthi laba, bathi sibabhonya ngomuthi la, kanti sibabhonya ngengoma emnandi thina. Njengoba sihamba phesheya kwezilwandle, isikhathi sethu asezi ngamuthi, asezi ngamuthi. Njengoba sihamba phesheya kwezilwandle, isikhathi sethu. Yini, yini, yini ukuthi yini nje eshaya khona inkunzi emavava abaphisi beyinqunda ubusika nehlobo ngoba bebona ukumisa kwayo ikhonya yaphindelela kwadilika iy'ntaba nethoba kwasho imfula nemfudlana ikhonya yakhonya yakhonya bayiziba kwelakubo eMzansi ne-Afrika bese beyibiza phesheya kwey'lwandle kwelaseRashiya kwi-World Cup ka-2018 ifike yakhonya yakhonya nakhona besukuma bonke abamhlophe baphakamisa izandla phezulu. Ngase ngihleka kancane ngathi, yeyi wemajayivana, uyababona nabantu bengane nawe ngiga okamakhalibhodi nawe sikevana sikagogo nawe magude lapha ebhesini khuphuka putso mfokaboqala lapho kuma-drums nawe phathaphatha mfokangcobo banyazisa i-keyboard kanti bathule bayibuka esiqhingini se-Indian Ocean kwelase-Seychelles base beyibiza bathi ayizela izokhonya eduze nakhona. Hey, vele kwafika kwamoshakala nakhona. Ngisesho namanje ngithi ingoma emnandi angeke uyivimbe endlebeni zayo. Yolo nkeneneze njalo, nkeneneze njalo, nkeneneze njalo endlebeni zakho uthi uyangiziba ushona le ngale uyogcina uyiphuma ngenhliziyo uyiphika ngomlomo ngoba phela ufuna ukuvuma iqiniso. Ivunywa isambane esingumgodi maqede sulale singavani nezinye ufokakhumalo ubemphezulu kwadilazi mthakathi ezathethe ethini. Yeyi wena nyanga yami awusebenzi lo muthi onginike wona. Wofakaza umjavi inkosi yabalandeli mkhulu phansi ebhebhile esitulwane lwendumiso mzole eGreytown umzwandile mpathe enqubu usimonyo zonde Pietermaritzburg ufezeka khumalo enqubu usakhile nene showe umbongeni macabe emkhomazi usibekezelo khumalo. uLindelani Chocolate Magaya eClermont, uSikhumbuzo Hlongwane eBergville, uThandiwe Indlovukazi Ojezi elikhulu Makhwale eCape Town, uHlobisile Khumalo eNewcastle, uSimphiwe Hlongwane lapho kudliwa khona abantu eSikhothi, uTshebela ngenkandla kwaNgoni, kwezokwakhe Zondolundi, sithandwa sebhova Mthetho ePangeni, bathi uTebogo Tsotete eMpumalanga eFocus, shisa idela kufa lebhova Zungu emsini, ubusani soka leyidudla mdlalo wasenquthu, duke emnandi mthuli, zavele zethi inyembezi kuqadelike Ngcobo eMpangeni, ngolulamile eNkonyeni esithengo, unobuhle wenono Zungu eNewcastle osizweni, bathi umlungisi Simotho eSikhothi, uSiphesihle Nene eClermont, uManqusha Biyelo buka eMemmoth, uXolani Shande Show, uSilungile Mdunge eMpangeni, uKhulekani uMfokaMthiyane eRichards Bay, usisiwe Tholono Khumalo eGoli kwaMayimayi, uSilindile Nkomo eMtubatuba, uMabonisa Bheki, umuze Mandeni, umkhabo nefi wesukuma wakhiya uNkosinathi mfokaZulu eNewcastle eMathatheni, benogezana umfokaHadebe phansi lenhlawe, wanikina ikhanda umgwajela umfokaMseleku, kodwa umsana umfokaNene, uMabefulana, umluleki Cele uNdosi, uLindani Ntombela, uSidibha Mdlalose, Nyanda ekhasa, uDJ Bhodloza Sibiye babanange epembeni, uPapo umfokangema embulungweni kwaManyovu, uBongani Maline Transfit ePietermaritzburg, uLungisani Sabe eNkandla, uPhumlani Phazamisa Sithole waShibhangi, Malibonge Mathabe eMandeni eMaqambini, Amanda Thulisile Masuku, bezingako-ke mthandi kamaskande bengikuphathele zona kule nyaka. Yahlaba enikeza umqwabe endlunkulu ayidla umqwabe engadlile ungayitholi sidlele ekameleni kuyocaca ukuthi sidla umqwabe. Ayithanda awubatshele tiza amakoti ukuthi singabani thina. Iyeke mfana ungayithinta isangahla. Sengibathe. Heshe ngaphakathi ithole kambomvu ngathi usuka namadoda uye kabani. Hezi ukuthi mina ngubani. Ujahela ngothando ngathi qhisa amakoti. Isikemba lesikagogo maqoma sakha umama uzothi tshela kuba ngabe ngizowusho kanjena ngoba wazithi. Kodwa mina ngithi ngowazile ngiyaphela ngebende ngoba sishana ngamafipha ngeqede lasuzi. Sensame sonke ngayitshela ibomba lithi ngiyoshaya isibhule ngaphansi nangaphakathi ngathi anginqike ngibheke ngibethe ngizofica izofica bonakala abafana ngabe sengithi mina. Hayi ngisale sengibekeke ngoba vele ngiyabona ukuthi sekuphelile. Washo umkhukhuta ngazamashini sengifikele sela ngizokubona ukuthi uzongishoniselwa. Empeleni ngibuye nqudu mngane wami kwagqobanyaka kwantombi iqomba ngebhuku. Embofani isitolo. Asho amalo asengigobesela ngiyofaka inqebo zentalbovu ibongo ngishango sagwebe igejini. Ubaba kwasala bina lo. Yeyo bafowethu sihambe nabo la mculweni. Ngithi nanku umyalezo ngifisa ukudlulisa kunina bafowethu. Ngithi ukubekezela kuyayizela impumelelo. Noma umuntu engakuthuka thina kwawuze ungalinga umphendule. Ngisho ngoba ngiyazi ukuthi kudala besithuka besichofoza besifaka umunwe esweni. Ngiyazi ukuthi abafana bakamgqumeni babethatha njengezinto engelutho nje isidalo bafowethu. Ubala wayazi ukuthi asebhova ngiyabingelela kuze kuba kabili phesheya ngonyaka. Ubala wayazi ukuthi asebhova ngiyawina indoda enhlanu ngonyaka. Ngithi into edala emazulwini mngane wami ngeke uzishintshe ngalutho wena ophila le mhlabeni. Noma sesihamba emoyeni, wena wayazi ukuthi abafana bakamgqumeni baya phesheya. Ngithi sesifikile futhi leso sikhathi selifikile futhi lelo langa ekhulu. Seyiphinde zaphaka futhi sephupha likathikadika umuntu akhathele kuyokhuleni. Ngithi phumani-ke ngomningi balandeli ngisabalala ngithole iy'tolo ngoba ngiyethemba ukuthi ngizokuthula phakathi kuyongijabulisa. Kujabula umdumbo kwacebisa abanye badumbulwa ngazi phansi enkandla ekhalabeni kwesakwaMpungose. Wathi ngathi sifikele sengiyithanda khona-ke manje bafana bebhola. Ibe sengithi mina kuye vele mfokacebisa thina singumthinso kuyimilela le mculweni njengoba wazi nje ukuthi umculo zungelebelele ekhaya kithi kwamselele. Ngithi we singamabutho.